Umyeni wami phela wenosisi igama lakhe laluMananda. Wasitshela phela wathi uzozala kabusha nje emndenini wethu. Kodwa ke khona oyedwa emadodaneni ami owazala intombazane. Manje ke ake siboneke wena ukuthi uzokwenzani. Futhi ukwazi ke lokho ukuthi nje mina ngifuna ukubona isizukulwane sami nje maduzane nje. Yini enye ngakubusisa ngayo mntanami? Gogo, mina ngidinga izibusiso zakho kuphela. Konke lokho kunye nginakho. Hayi sekufezekiseke konke kumkhonyana nomakoti ngizocela ukuthi ke bashintshe nezimpahla bayigqokile. Vikrant. Ya wena Vikrant. Phela ngiyengizwe nje ukuthi umuntu uyashintsha mase eshadile. Kodwa wena vele washintsha emshadweni nje. Umbheke lo. Kuhle ngoba ngitholela no2. Yazi awukahle uzoba naye. Uzoba naye insuku zonke nje noma senishadile. Ayinina ngikhuluma ngaye. Phuba, usibalo wakho? Hayi ndoda. Ngicela ungicabangele, phela kumele ngithola mntodo, ngiyacela ungicabangele. Ngikwazi ukuthi uhambe uyobheka uAnti. Awu auntie, umfunelani uauntie? Phela thina sokwazi ukuthi sikusize ukuthi ushintshe. Yeah. Yabona kwamanje ubuka uyijongo nje. Kanjalo. Ngiyacela. Mina ngizohamba nje ngiyoyishintshela mina. Yebo Satya. No Playwood. Ngiyacela bandla ukuthi ningangiphazamisi. Oh. Ngicela ningitholele uAnti ngokusheshsha, okay? Ngiyaphuthuma. Kwenzakaleni kulona? Yazi. Yazi thina sibuka sijabulele ngaphezulu kwakhe nje kulomshado. Yeah. Umbheke ebusweni. Ngiyathemba ikinkinga kulo. Yeah. Phela naye amazi uVikrant uthi njani? Uhlezi nje yena icabangela iziguli zakhe, icabangela isibhedlela nje ayilona. Uyamazi nawe. Aqinisile. Fanele konke ephuthumayo ngakho lokho ebhekene noAnti wakhe nje. Ayasamba sembheka Bheka nathi. ama-parking wena, mina ngizombheka la. Asamuka umthole ngifoneleke. Hamba. Sure. Ngakwazi ukuthi niphumele ngaphandle, ngiyanicela. Hayibo. La usunesiyezi. Malume ngiyacela. Malume. Ngiyakwazi ukuthi nifa uAnti ngaphakathi. Kulungile zomletha. Wasamba uyoshintsha wasasamba samba. Mlida shintsha impahla phela hawu. Mina ngizovala amehlo lana. Wena mfana. Yini inkinga sitshele uthi kwenzakaleni isho? Ayikho into enzekile umshado kwaba lo wakhe noma wakho. Umshado wami? Ngineminyaka u12 yonke mina umfazi wami washona. Isikhathi sakho sesiphelile-ke soyisikhathi sakhe manje. Siphumule eminyango manje. Oh. Okay, asamba sithando. Ngiyabuya manje sithanda. Yebo. Animi kancane we Kwenze njani manje? Imani kancane phela. Asambe malume, asamba. Imaphela. Are you okay? Yebo. Ntombazana. Akawushintshe usari wakho namanje. Monica, akusukume sisi. Gogo ungaqali please. Mina. Yebo wena. Ngiyacela gogo. Ngicela ungibizele uManase eminyango. Mntanami, ngabe uneyinkinga yini futhi? Gogo ngicela ungangibuzi imibuzo eminingi. Ngicela ungibizele uManase. Ngicela ungiphumele. Ngiyacela.
Hello handsome. Yini? Kungani ungibize la? Anti ngicela uvale isicapha. Hawu ngempela? Ngiyacela. Hayibo. Awukalungi namanje? Khuluma. Anti, Qhubeka ukhuluma. anti ukhulelwe. Ubani? uMonica. What? Come again? Bengisanda kumshada nje esikhathini esincane. uMonica kodwa usekhulelwe. It can't be. Who says? Kusho mina. Hayi Vikrant. Ukwazi kanjani wena lokho? Amaphalsi nendlela intshize yakhe ebigijima ngayo. Angikholelwa mina leyo nto. Masikhuluma ngeallopathic practice uma ngabe umuntu ekhulelwe awumuzwa nje ngokushaya kwenhliziyo kuphela. Ingoba ngizwile indlela yemthambo yakhe adisha ngayo. Ini? Okay, ake sithi ke ngiyavumelana nalokho kushoyo. Wena uzuthinte nje isandla sakhe ubuzweni vele. Anti kubuye kwenzeke ngephutha. Uzongitshela ukuthi kwenzakaleni? Ngalesi sikhathi sishifungo. Ngibambe isandla sakhe bese ngayizwa ke lento engiyizwe kuyena. Imthambo yakhe ibishaya ngenye indlela nje. Ngesikhathi sesishe ezinye izifungo ila kucace khona ukuthi ukhulelwe.